lesithathu ungizwe ubufakazi obethulwe ufakazi wombuso bebuhleli ecaleni lokuqala amacala elesibili nelesithathu azange akhulume kangako ngawo kodwa ke kwakulindelekile phela ukuthi bese bethula ubufakazi obubhekene nawo wonke amacala njengofakazi wombuso okwakuyiyena obeyinjini nobe kungiyena wayibona zonke izinto ngendlela umthetho owephulwa ngakhona yebo ekuhambeni kofakazi ubesethi halamuzi kuleli cala lesibili nelesithathu kodwa ke ithi ke inkantolo ehloniphekile yayibheke ukuthi ke kufanele empeleni bese ucaca uvele njengoba phela njengomuntu obewazi lo msebenzi ewuqonda futhi esazi isimo sezeyinhlekelele ngaleso sikhathi kwakufanele akubeke cace kuhle kwempahla yembuzi kodwa ke uthe ke uma sekukhulunywa ngendaba yephepha gunya ipermit okuyiyona phela ebinikeza abantu ngaleso sikhathi ukuthi basuke ngapha baye ngapha akuzange kuphikiswe umbuso ukuthi lelo phepha gunya lali semthethweni noma lalingekho emthethweni kanti nalo icala lesithathu akukho la kuvele khona kufakazi ukuthi cha leli cala lesithathu ngempela lenzeka kanjani kodwa kukhona okuvezwe umbuso uma sebeqabulisana nommeli eseveza ke ngendaba yephepha mvume nangecala lesithathu kodwa ke lokho akazange kuthi uma kusethethe icala bese ke kuvele obala ukuze phela kwazi kuhlolwe ngembuzo nesiqiniseko sakhona naye ufakazi azoxoxa ngembuzo njengoba phela umthetho uvuma ukuthi umsolwa kufanele ayifake imibuzo ithi ke lenkantolo ke ehloniphekile ke manje sesiza ke la esizocacisela khona ihlube udlubo okhasini nithule nilalele. Right, parts. The following one talks about the rich history of the Zulu nation, which is traditional knowledge, and also talks about the history of knowledge. That is where we come from till where we are today. Part of the speech talks about the speaker's dismay regarding the arrest and the subsequent detention of former President Zuma. He goes in detail to criticize those who are charged with government and the decisions that they were making in government. And further, he goes in detail to criticize the decision taken by the Constitutional Court, including the decision that was taken by President when he declined to recuse himself in the commission. He went further and discussed and criticized a lot of things. The position of the South African people as a whole, and they are poor, and they are looked as if the government is not looking after them, and attributing that to the failure of institutions of government, and further attributing that to the courts themselves. He also stated, amongst other things, that people were dying, COVID-19 and so on, and because the institutions of government are not taking that seriously, they could be held responsible for negligence and so on. As I said, it's quite lengthy, but what is
important further to mention is to state that he was pushing and calling for the release of the former state president Kuwo, and he was urging the president of the country as well as the Constitutional Court that he do so, and he even went to the stand of giving them 3 days after. Lapha ke inkantolo ehloniphekile ke ithi ke kahle ubufakazi obebethulwa ufakazi wombuso bebugxile kunkulumo umfoka Ngizwe ayibhekise esizweni. Ithi ke inkantolo ehloniphekile le nkulumo inde njoba sonke siyazi, kodwa ke angeke siqede sizothi nqabu njengoba beyicaphuna inkantolo ehloniphekile. Ithi ke umfoka Mchunu kukho konke ayekusho waye ekhala ngezinto ezenzakalayo, egxeka abaseyikhundleni ngokuthatha inqumo okungesizona, egxeka ukwenzeka kwezinto, ekhuluma ngomlando wesizwe sikaphunga noMageba, ekhuluma ngomlando wesizwe sasemzansi njengalokhu sonke siwazi ukuthi hamngaphi sasikuphi namhlanje sifike kanjani. Akekho umuntu ongakwazi lokho. Izinto lezo kunenkulumo yakhe ayibhekisizweni ayezisho, futhi kukho konke ayekusho wayelokhu ekhale ngento eyodwa ukuthi indlu empisholo iyahlupheka, indlu empisholo ayinalutho. Kungani na ekhala ngokuthi umbuso uyehluleka, yiwona obhekelele phansi indlu empisholo? Kukho konke ayekusho ayekhala ngakho wayelokhu enxenxa ethi akube nokuthula. Kukho konke ayekusho wayekhuluma into yinye ethi hayi impi kodwa akube nokuthula. Enkulumeni yakhe yonke ey'ntweni zonke ayezisho akukho la kuvela khona ukuthi wayiqhakambise ukuthi akushe izwe noma abantu abavukele izwe. Further, he talks about the training of the fire that was burning, that he meant good because he wanted people to stop the violence because the country is very what it was. Lapha ke inkantolo ehloniphekile iyasho ithi yena uthi akaze asho ukuthi abantu abashisizwe, kodwa yena ekusho ukuthi uyawubhula lo mbaso ukuthi hayibo nina bedlose bezule eliphezulu kahleni ngodlame, kahleni ngempi ngoba izwe liyabhubha liyonakala. The fourth part is when he was wrapping up, when he was asked to comment about the trade violence in the country, especially KZN, housing, he gave a direct answer to say, I'm not part of the riots, but all I'm saying, or was saying is that former President Bekukhona should be released. Ayekugcineni lapho kwathi mayeseqede efakazini bakhe base bembuza ukuthi wena ke Macingwane uthini ngalolu dlame olukhona na? Athi akusiyona ingxenye yodlame, futhi mina ngila eGoli nakhona ngisona ingxenye yodlame, nakhona kwaZulu Natal ngisona ingxenye yodlame, kodwa ekushoyo ngithi mina phansi ngodlame, kodwa ekushoyo ngithi akakhululwe owayengqongqomeli wezwe umfoka Nxamalala uJacob Zulu. There's also a part where he said that if that doesn't happen, people can descend where he's sleeping or where he's detained, and he's inviting everybody, weak, the children, women, the children at the back, just to sleep and stay around where the father is in solidarity. Kunendawo ke lapho abe esethi enkulumeni yakhe unxenxa isizwe sonke abagulayo zinhlanya isaguga omkhulu omama bayithwele
abaphethe ingane bonke abantu abangezwani nalento eyenzakayo abahambe baye lapha esikhona la khona kweNqabala la agcinwe khona abaye bayoqhinqa akathi abayoshisa uthi abaye bayoqhinqa usho ukuthi bayohlala baze bamdedele kweNqabala. Let me be quick to say that certain things that are said that will be interpreted to be wrong that were done by the Khona izinto ezinye okungathiwa mazitoliwa zitoliwe ngokuthi ke zabe ziyiphutha ezenziwe umsono. Firstly, the criticism of the judgment or the ruling made by our court. Ukubheka isinqumo esakhishwa iNkantolo yoMthethosisekelo na indlela iNkantolo zethu ezisebenza ngayo. While bearing in mind that we are in a constitutional democracy, we also need to follow certain procedures. Kodwa ukhumbula ukuthi siphila la kunentando yeningi nenkululeko yokukhuluma kodwa kufanele silandele izindlela ezithize. For example, you can lodge an appeal or make an application for review. Everything is there in the book. Ungafaka isicelo sokudluliswa kwecala, ungafaka isicelo sokuthi ake liphinde licubungulwe kahle, konke kukhona ezincwadini zomthetho. Right, the criticisms of the leaders of government in terms of the decisions that are generally taken by the government. Izinqumo ezithathwa abaholi kakhulukazi ubhekiswe ekuphatheni kwezwe. And lastly, to use the term in the media briefing statement, state of the nation. We all know that such terms are generally used by the citizens who are less experienced. Nokusebenzisa ke igama lapho khona athi ukhuluma nesizwe lawo magama siyawazi sonke ukuthi asetshenziswa omongameli abasuke bebusa ngaleso sikhathi bekhuluma nezwe. There are many other things that were said, but I'm not going to mention it. Manje kuningi nje okwakhulumeka kodwa ngeke longu ngiqhubeka nokusho ngoba akusisindawo la. But regarding the above shortcomings, can they be interpreted to be a crime? Manje ke sekushilo konke lokho kungatoliwa lokho njengokwephulwa komthetho na yebo noma cha. My view is in the negative, in that not everything that is wrong constitutes a crime. Perhaps good guidance or training, avoidance of issuing misleading information from either the politicians and lawyers could address the situation. Manje ke ngokucabanga kwami lokho akunjalo kodwa ngithi mina ngokuthi izinto zisheshe zilungiswe osopolitiki abameli abashushisi mhlambe lento yayingalungiseka ngendlela enye. So during the examination chief of this state witness Kendall Nama, Mangabe sengihlaba imibuzo uKeminama ufakazi bombuso oqanza ikhanda he uttered the word "asikhambe," wakhuluma lamagama wathi azikhale. and according to him, this word means let it burn, let there be action, let's act. Ngendlela asho ngaye wathi akushe akwenzeke asinyakaze. This was executed by the accused. Lokho kwaphikiswa umsolo. Firstly, on the basis that what the colonel was saying, it was his own opinion, as he's not an expert in the Zulu language. Lokhu wakuphikisa ukuthi lokho bekusho ukoloneli umbono wakhe
kwazise phela akasiyena uchwepheshe kwezolimi lwamageba. He had no intention whatsoever to incite violence when he uttered. Yena wathi cha kwangekho nakancane ukuthi agqugqumezele noma akhuthaze udlame uma ekhuluma lamagama. He reiterated that word is used in various contexts, especially when one is in a joyful mood. Waphinde washo wathi lamagama angawasebenzisa umuntu ikakhulukazi ngezindlela eziningi okucacayo noma okusobala uma ejabulile. That is because I'm mindful of the fact that the word was also interpreted by the interpreter because it can be anything. Lapho ke leli gama elabe sekutolekwa inkosi yotolika ukuthi leli gama lingasho izinto eziningi. So it is important to read this word within the context at the time when certain words were. Manje ke kubalekile ukuthi leli gama selifunde ngesikhathi okwakhulunywa ngaso ngaleso sikhathi kwenzeka izinto. So going back to the parts of the speech stated above, which context should be adopted? Is it about the lamenting of the arrest or detention of the former state president, President Jacob Zuma? Is it about the solidarity that is accused wanted to fight people to sleep there by the Lapha ke ake sibukeke ukuthi ke ingabe injongo nenkulumo kaMangalele kwakuyini? Ingabe kwakuwukuthi abantu bavuka ngibhedukazana noma kwakuyikhala nokufuna ukuthi abantu behle bonke bayoqhinqa la kwaboshwe khona uMongameli yezwe uMsholozi? Is it about the quelling of violence as stated? Noma kwakuqeda udlame ngendlela esho ngayo? In the same speech, he expressly stated that he was not part of the riots that were taking place. Buya lenkulumo uyasho ukuthi wayengesiyona ingxenye yombhedukazane noma udlame olulukhona ngaleso sikhathi. You must remember that with regards to the crime of the incitement of committing violence, the jurisprudence is that in order for one to commit this offense, the words which they are used as for the inciter addresses to persons should not be too vague or equivocal. They must be specifically concrete, specific, so that the persons will know what they are incited to do. Manje kufanele sikhumbuleke ukuthi uma sikhuluma ngendaba yokwenziwa kwecala, uma kuthiwa umuntu ugqugqumezela udlame noma uphehla udweshu ngaphakathi kwesizwe, kufanele lawo magama acace bha ukuthi ngempela lo muntu lento ayikhulumayo ubatshele abantu ukuthi mabavuke umbhedukazana. Akungabi nje inkulumo ethathwa ngokuthi isho ukuthi kufanele kube nenjongo nokuzwakalayo ukuthi ngempela lokhu kusho ukuthi abantu abenze lokhu. Another feature that is important is that the church did not really specify the conduct itself of incitement. What did you do? What did you say? La okunye sikubhekayo ica noma incwadi oyetheswa ngayo amacala ayizange ikubeke ukuthi wena msolwa wenze lokhu nalokhu uma sithi ugqugqumezele udlame. If it was about the word, but the court is mindful of the fact that it's not always necessary to say it. But there is case law that says where an offense can be committed in more than one way, the specific manner in which the accused allegedly committed offense must be stated. Ithi leka zosho ngibekile
iyakwazi lokuthi akusingaso sonke isikhathi la ebekwa khona le ndaba kodwa kunomthetho olandelwayo la nxashana kuthiwa uma umsolo esolwa ngokuthi wenze ukuthiza ngendawanyana ezahlukene kufanele lokho kubekwe cace ba. So the question of the accused intention still remains a question. Manje ke la injongo kamsolwa ise lokhu iso ngaba zaneni. And the state still has a duty to prove facts in the case against the Manje ke umbuso usenomsebenzi onqale emagxalabeni ukuba lokhu ukubeke cace ba ngokufakaza ukuthi umsolo ulenzile icala. The accused version, in a nutshell, that his intention was to prepare the violence rather than to enforce it. Umsolo uthi yena okwakhe kwakukhuza umbhedekazane nodlame kunokuthi agqumezele. Having taken all that into consideration, Sengike aqoqa konke ngakuthatha ngabheka ngacubungula lokhu therefore my determination that the accused version is maybe for the manje ke ngithatha isinqumo sokuthi lokhu okushiwo umsolwa kungenzeka ukuba kube iqiniso. also that the state made the charges honors, proving the case against the interest of the doubt. Nanokuthi ke umbuso awuzange ukwazi ukuthi unikeze ufakazi uqanda ikhanda ngaphandle konke abazali umsolo. Then the benefit of the doubt will also be awarded to the accused. Manje kohlala njalo ke umsolwa enikezwa ke lolo ngabazane ukuthi lokhu akukhulumayo kuyiqiniso. The order is the following. None phakama fukakuthula nasi ke isinqumo siyalandela. The accused is writing his response for guilty and is acquitted on the offense. Ithi lahloniphekile ke ungizwe umlando Mchunu imkhipha phambili kuwo wonke amacala. Abangumthetho inkantolo sesekhona asikwenzi lokho. Inkantolo nje ithi kancane nje kuthule kuthi cwaka ngokusekhona sihloniphe inkantolo asigidi khona siyayilinda iphume seningenza ke into yenu sizosakithi.
wazi court, subona eNkantolo.